ngikhula ngikhule ekhaya isimo singekho ngendlela ekwakumele kube singakhona kodwa ngoba ngangiwumntwana benginokuthula nokujabula ngaphakathi kimi ngikhule ngiye esikolweni ngingenazo icathulo ngenxa yesimo sasekhaya ngizalelwe phi eDrakensberg akekho ngazi ukuthi yindawo ebane snow uyibanda ka yabanda ngikhule kodwa le ndawo ngihamba ngenyawo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo askisa tiang Why does it become emotional for you, this memory? Hey. How do you tell? Sanibonani, welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu you guys for joining. Thank you so much for ukuthi ufike kule ndawo. So mangaba ka subscribe, please kindly do so. Subscribe the channel, like the video, also share, yakwazi share video to another person or to elsewhere you guys. And also siyakucela ukuthi ubuke ama advert mangabe they pop up during the video. Please kindly do not skip. Thank you so much you guys. So asingene nje straight kule video sokhuluma ngobhuti Big Zulu lapha na kasibonile ukuthi ke obekhuluma ngodaba lokukhula kwakhe something like that you guys wagcina nje ngempela ekhilizi inyembezi okuchaza khona ukuthi ukukhula kwakhe you guys akuzange kwaba into enhle kakhulu you guys. So uyachaza ke lapha kusho ukuthi ekwenye i-podcast lapha nechaza ke indlela akhula ngayo agcina ke ewisinyembezi ngempela kazo kuyikuthi kuthiwa kuyadabukisa you guys Big Zulu usiza adlule kulo uthi lumakhili futhi lwaphumelelisa empilweni you guys. And ngiyangizwa ukuthi abantu abaningi abakhule behlupheka you guys, they become successful sometimes empilweni mangabe ubhuti Big Zulu naye wakhula ngaleyo ndlela. It's really like inspiring mangathi uyambheka namhlanje uBig Zulu you guys bese uyamamela nje udaba lokuthi wakhula kanjani ehlupheke edonsa nzima. Wow you guys, sekukaningi ngihlangana nalezo ndaba ezinjalo ezabantu abakhule kanzima manje bechaza udaba lokukhula kwabo ukuthi uyambheka namhlanje umuntu wakhona usho ukuthi ya ngempela you guys. Yeah man, but anyways angazi lapha ukuthi wakuphazamise kuhlelo uBig Zulu ekhala izinyembezi you guys ohlelweni echaza nje ngodaba lokukhula kwakhe. So yeah, share man, mangimbuka nje you guys I'm like really so khule enzima into engakaze ngibeyazi ukuthi khule enzima, but mase ngithi ngiyalandelela istory ke ngimamelisisa ukuthi what exactly happened ngenkathi ekhula. Yeah man, kuyadabukisa but mawusumbuka today we'll be like wow, okay ngibhuti Big Zulu ke lona guys kuthola lapha nakuye kwaphazamise kuhlelo imizuzwana njengesikhathi umrapper wakulelo Siyabonga Big Zulu nene evukwa isibibithwane maqede zehla ezilandelana inyembezi lapha uBig Zulu ukuthi bekhumbula ukuhlupheka apho makubona kwamphoqa walaqaza phansi isikole. Wayengasathandi nokuya esikoleni you guys ngendlela nje kade kubuhlungu ngakhona you guys mhlambe ngenacathulo mhlambe hamba isikole engadlile into ikanjalo nje you guys ukukhula ukuthi kunzima kanjani uhambe esikoleni ngenyawo nayicathulo konke lokho nje you guys I think kungezinye zezinto ubhuti Big Zulu adlula kuzona. So mase ukucabanga namhlanje ethi uyachaza nje kuvele kwehla inyembezi, you know what I mean. But anyways kuthi bekhuluma lapha ku King at David Studio Big Zulu uthe okwamenza washiya phansi isikole ukuthi wayesekhathele ukuba inhlekisa ezinganeni ayifunda nazo you guys. Uthi mina ngikhule eBergville, ngikhule ngiya esikoleni ngingenazo izicathulo ngenxa yesimo sasekhaya othi ngizalele ngaseDrakensberg akekho ongazi ukuthi indawo ebineqhwa. Ngikhule
leya ndawo ngihamba ngezinyawo ngivuke ekseni ngiyozilusela inkomo esho maqede nje abebitheke bese zisehla inyembezi uthe wayeya esikoleni engagqoke izicathulo futhi nebhuluke lesikole lidabuke ezinqeni ngoba ke esasingenawo ama-under kwakuphoqa ukuthi afake amaphepha ukuze izingane zingaboni izinqe, which is something so sad man. Lento yangenza mina isikole ngagcina ngingasifuni, ngangihlala emfuleni kusukela ngo-8 kuze kushaye u2 ntambama ngihlala ngedwa ekhaya bicabanga ukuthi ngisesikoleni. Ngangikwenza lokhu kuze kuphele unyaka ngoba ngangililanda ireport libhale o0 bodwa nje. Uthe akazi wambele amagqubu izingane ezazimhleka nezamenza wafuqa phansi isikolo ngoba azazingenacala futhi zazingazi lutho. You know ingane, kids being kids, you guys, ukuthi niyagwirana esikoleni niyahleka into ekanjalo. So angeke ukuthi nizobabambela amagqubu, you guys, they were just being kids. Yona nto ayichaza yelana ubhuti Big Zulu uthi uye esikoleni awunazo izicathulo, uhamba ngonyawo phansi, uneminkenke enyaweni ngoba ulusa inkomo. Uthe ngenye inkinga ngaphambi kokuba ke uye esikoleni wawuqala uhambise izinkomo entabeni. Uma usubuye entabeni uyabuye uyegeza uyahamba uyesikoleni. Uma ufika esikoleni uyashaywa, ushayela ukuthi ufike sekudlule isikhathi sokungena kwesikole. Siyakhumbula nathi sinjena guys, awufika ushaywe nje ufika esikoleni late. Ngeke bakubuza ukuthi kungani ufike late, kuvalwa isango nje nishaywa nonke. Uthe babebuye bavuke ngezintathakusa kusemakhaza futhi kusalele ungqoqwane baye dipa inkomo edibeni njengoba ke ayihamba ngezinyawo aphoqeleke ukuba ame phezulu kobulongo bezinkomo ukuze kufudumale inyawo. Remember you guys, inkomo mayisanda kukhipha ubulongo lobene buyashisa. If you grew up emakhaya njengathi ngiyazi ukuthi ubulongo benkomo mayisanda kububeka phansi nje kanjena buyashisa. So into ayichaza ibhuti Big Zulu lalo ukuthi wawuhamba lapha ngoba sometimes mhlawumbe inyawo sezifrizile ngoba kuyabanda bese uyafika lapha nebulongweni nje uyanyathela nje bese kuyafudumala into kanjalo. Now uzama ukuthi ufudumeze inyawo. Imagine how sad man. So uma ungabheka namhlanje nginxusa lekhavela ingenzela konke ukuthi bengihlale ngigqoke ibhuluke elidabukile esikoleni ngibe nginxusa leBrentwood isikhathi eside. Uthe usiza adlula kulo ilo limenza njalo ngonyaka ayonikela ezikoleni zangakubo ngezicathulo namakhompyutha. How nice of him, shame man. Uthe usakhile kibo futhi ukwazile ukuthenga izinhlobo zezimoto ayikhule ezifisa neloli. So eqhuba uthe ubunzima yibo obamakha ngoba ukube engahluphekanga ngabe akekho lapha akhona. Uthe nabaculi abangaphansi kwenkampani yakhe iNkabi Records abagqugquzela ukuba bakhe emakubo futhi bathenge nemizi eGoli ngaphambi kokuthi bathenge imoto. So uyagqugquzela lapha noBig Zulu ukuthi kubalekile man ukuthi wenze something ekhaya nawe man. Uyazi ukuthi isimo sasekhaya ukhule kunjani into ekanjalo. Uyagqugquzela lapha ukuthi akha ekhaya bese before ungenze ezinye izinto at least wakhe ekhaya uthuthukise lapha ekhaya kini into ekanjalo. Kuyinto yena sayenzile, usekwazi ukuhamba ngeimoto ezohlobo oluhlukile. You guys sekwazi nje ukuthi enze lokhu nendlula eGoli mhlawumbe unayo into ekanjalo. So uyazama naye ukukhuthaza you guys abantu abakhule kanzima njengayo ukuthi zama ukushintsha isimo sasekhaya okuyinto kanjalo. I know ukuthi you guys sometimes siyazama yebo kunzima noma ufisa ngenhliziyo ukuthi ufisa ukwakho ufisa kuba nemoto kube nzima ungabusakhona noma ukhule nzima, but kulabo abakwaziyo uthi uyagqugquzela man ukuthi you can change isimo sasekhaya ngendlela yakho lengakhona. Uyachaza you guys, imagine nje moya efudumeze inyawo lapha nebulongweni benkomo you guys. Akulona udaba owendluzwa kimi nje alihlale kahle lo daba you guys. Is a painful story, it is really a painful story, but ke siyambona namhlanje uBig Zulu unguBig Zulu you guys. Impilo yakhe uNkulunkulu wayibusise yatshintsha futhi usekwazile nokuthi enze umahluko ekhaya kubo. Siyambongela kakhulu you guys. Yeah man, ekunzima you guys. Abantu bakhule enzima bafethu ningababona abantu bakhule kanzima. So lokhu kuyakukhuthaza nawe ukuthi usebenze kanzima uqine uzama ukuthi utshintshe isimo sasekhaya lapha mangabe ukhule nje njengobhuti Big Zulu. Yeah man, it's a sad story but it is what it is. What can we do? What can we say? Thank you so much you guys ukuthi ibuke le video. Nawe mangabe you guys uyazi isimo sasekhaya ukhule kunjani kunzima, zama please ase believe ukuthi utshintshe isimo. Nama ngenzile ukuthi ekhaya ngisho ukuthi khona sengikwenzile, but just judging from his story man uyazama ukuthi afundise njalo agqugquzele
ngibone. So yeah mina ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibuke le video, ulike, usubscribe phela before uhamba, bese uyayishare njalo usharele abanye abantu so that singakhula kule channel sibe baningi. Thank you so much. Ngizobe ngibone futhi ku video elandelayo. Bye.